Siyabonga bazalwane sesikhulekile. Sesikhulu impela uhlelo sigijimana lolo manje. Mungababelelanga kathi ungasali emajikeni. Sesikhulu impela sihamba nyalo. Abanye bokususa endlela. Kana ngisinewe welcome. Sizothola nesisibayo zoni ezimkhulu. Siyeza abanye banayo endaweni sizwa
imiyalezo ithababathathu siyasiyeza uJesu Kristu inkosi. Sibonga kakhulu uNkulunkulu naye ukuthi senikhona engikuzelela kuzona lokela bazalwane njengoba senimelile sathanduka nani kule nkonzo sijabule ngempela njengoba senikhona siyanibukela egameni lenkosi yethu Jesu. Amen bathandekayo. Sibonga uNkulunkulu bazalwane ukusenzela leso siyakhona nje sifuna izinto uNkulunkulu azosipha zona. Ngiyabonga ukuthemba sisashona umhlabelele ukubhekana kuJesu kulokhu senizweni yashi ukuthi abathathe ngaphakama benashi kubhekwe kuye bazalwane ziningi izinto eziqhubekayo laphansi kodwa mase sibheka kuye umholi sazi ukuthi amandla sowathola kuye. Amen bazalwane. Jesu Kristu inkosi. Elizweni yami nje ngiyasibuka isikhathi esisona ngiyakhosa sizokhulekela ngiyabukela nje bazalwane isikhathi esisona ngiyasibheka bazalwane ukuthi siyisikhathi ungathi isona aqoqa ngaso uJohane encwadini yaSangoma athi ngabona bheka kwaphume ethempelini lasezulwini ingelosi ephethe ivangeli laphakade ihamba ikushumayela emhlabeni. Amen bazalwane. Ikushumayela kuzo zonke izizwe kubona abantu nemindeni nakuzo zonke izilimi ithi besabeni uNkulunkulu yebo dala izulu nomhlaba nomade nemithombo. Amen bazalwane. Haleluya. Bathi ivangeli laphakade ngiyabuza nje bazalwane ukuthi isikhathi leso ungathi kumile manjena ihambe bayinamisa imali kushumayela misi mali kushumayela sifake izinsuku bazalwane uNkulunkulu sivusele ivangeli obona thileke elaphakade uJesu Kristu inkosi. Akusela lokho nje lithi mina ngizothola umshado akusela lithi ngizothola uJesu Kristu inkosi uzothola umsebenzi wokuthi uzopromotha sebeyile laphakade bazalwane. Haleluya. Ethi sibankulunkulu thina esingabheki okubona ngamehlo kodwa sibheka okungabonwanga ngoba lokho okubonwayo ngamehlo kungokwesikhashana kanti okungabonwayo ngokaphakade. Bazalwane siyabonga nasi sinami kakhulu bazalwane badala greater ngaphethelo siyajabula uma nisizokuzwa elaphakade elivamile solizwa nayi Jesu Kristu inkosi. Yilo lelithi sibheke kuJesu uyena umkhulu athi sophiwa amandla yena masifuna amandla okuhamba sesifile sizobheka kuye bazalwane sizoyilalela lezokhuluma endlini. Siyajabula ukujabula kwami ngiyahluphana njalo bese ngikhuluma njalo siyanicela bazalwane siyathanda uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu umfundisi sesemukela sasibonane sengabingelela kahle sesemukelile alebingelele baba apostoli umama apostoli abafundisi bonke abakhona izinkosi ey'khona phakathi kwethu siyayibingelela uJesu Kristu inkosi. Sibingelela abazalwane abavela ey'ndaweni ezahlukene sibonga uNkulunkulu ukuhlenga kwenu sizohlanganyela ndawonye la sibingelele esicula kanye nabo la worship team yethu Sunday school siyababona abancane sibingelele umshayeli sibingelele umphatho siyabingelela lonke bazalwane egameni kaJesu. Amen. Siyabonga uNkulunkulu besizoqhubeka ngesibuke lapha 107 othi ngiyavuma ngiyavuma umangaliso
umnyango omkhulu bazalwane esengithathe khona ngithi kuneminyaka umnyango wokuqala lonyuka yozala olandelayo-ke abesifazane. Ma uqhubeka abazalwane ungajikeli kulowo nyaka omshoyo wesibili uqhubeke uyarabangale bese kuba obaba bezizwe. Siyabonga abazalwane. Besivamile ukuthi phakathi nendawo sishiye iy'khala zokuthi ongadlula angidlula ngaphambili kudlula nje bazalwane besephindela eceleni ngoba kukhona amakhamera. Jesu Kristu inkosi. Sihambe nje eceleni omuntu ongaphuma ngemuva aphume ngemuva besithi ngempela uJesu Kristu inkosi. Amen.